ukuthi lukhala nje kungevoti lisubhlungu ngoba uma ngakutshela nje ngohlanya abantu baye bebuza bethi awusinamuva uthi la khona kwazi kwasuhlanya labo lo umuntu lalame licabanga kanjani uhlanya ukuthi ngaphela uhlaswe selihlanya yini licabanga usinamuva kanti unjani uhlanya mfowethu uma lisa sitolo sikanciphelezi noma uma lingahlanyela lalela ngikwenzela isibonelo uma ngabe kuthiwa uhlanya luhlahlanyela ku Vibe FM liyohlala limela ngaphandle emsakazweni njalo ngoba lahlanyela la ngoba lohlanya nje khohlwa iyona kushuthi wena mfowethu isinamuva lethu njengoba wahlanyela emculweni noma ngabe kuthiwa kune COVID kuvaliwe uphumume la ukuthi noma ngabe noma ngathiwa ngiyibillionaire ngoba umculo ngiyawuphila ngiyolo nje ngibe khona mawubuko yabayibillionaire mina angifuni ukuthi mhlambe kuthiwa ngisangoma kodwa ezinye izinto angazi abona nje ngikwenzela isibonelo umuntu isigwili sangakini muphe kukancane u70% oyigwile ekhona mungathi ulandela umlando wakhe abantu mina imlo ngokhuluma esikhulisa kodwa babe ngazuthi usakaza nje usakaza babe bona umfana weyikhindi nje okhulele ngakhona babe ngazuthi hayibo umsakaza uma ngakubuze babe kwazi lokho hayi lo even abazali bakhe abakuzala babe kwazi babe ngaka kunjalo futhi babebuka yabo kazi ngoba mhlambe mawuthi abo phela umsakazi kunethento ukukhuluma kakhulu mhlambe ukuthulela nje udlela inzipho eklasini hayi ngangiphasa ke mina eklasini cha wakhuluma ngokuphasa akakhuluma ngebehavior ukuthi uphansi yabo nje bangithena eklasini ngangiphasa angayelo umuntu odla inzipho ngoba kwakubuzwa ke ukuthi hambani lapha ngibuyisa nichazela asise kathi uthi uyamthanda umabani lo umankwanyana mabe kwenzeka senihlukana nomankwanyana ngeinto ethize usuthandana nomambhele usekhona lalela lengoma egcekeni iyadlaleka njani uma ngabe ipolitical party esuka iphethe ngakini ngaleso sikhathi inakhela umgonqozo uma ngabe isiphumelele political party isiphune isengene ngene waphuzela umanza lo bhoholi angisho studio ayukuthula studio ungidlulile hayi lalela uthi ushotisa uzothina sekusebenzisa into eX lalela lo ngithanda iciko lana lesinamuva lethu konke othi uyakubuza hayi kuvele kuhlale nje kube sengathi bevele kulindele okusho ukuthi ke ubuciko bakhe mfowethu ngichaza nawe ukuthi yabona nje uke wakho utha lapha ke emagameni esilungu ungichaza ngokuthi nje obehamba nje uhamba nabafowethu abamngqongile kukhona ngisho kuyena utolika kwazise phela kula magama esilungu alokho ecapuna kuwena sesiza ke lincwephelezi uyabo sesiza ke lincwephelezi ngoba phela usembizele ecela uthini manje isinamuva lethu kula magama lawa ya uthathini nawe esilungu athi washo utolika indoda lokhuza ke kutolika indoda ejakethe ebovu ayiyona etolika nesiqhuthe nesigqoko esiphenqiwe esinokuyelwanyana itsotsi le yibona mfowababa uma ngabe vele sikubamba manje sifuna ukuthola ukuthi ke mhlambe umsebenzi wakho njoba uzobuphuma lenizobutholakala kanjani mhlambe kuxhunyanwa kanjani nawe mhlambe seluleko sakho ngasusibhekise egengeni enye ekhona la ndimeni obambile ngoba ngeke sinamuva lethu ngeke sesikubalekela ukuthi igenge lenye encane sithanda kakhulu ihawu uthi afika umuntu sathi siyasazi yalishaya ikhanda ngisho kumsakazi usufika nawo kula manje usakwenzakalani so ke mfowethu nithini mhlambe wena nje umuntu osumdala oke wabona osuke wacula kusekahle waphinde wacula izimo sezinzima ngalesikhathi samanje mfowethu engingakusho mina kulabafana labancane abaseza ngemuva ukuthi uma ngabe unetalente mina njengesinamuva ngoba nasebhebheleni thwenge kukaMateo bavesibani mina njengesinamuva angibelievele kutheni mawukuthi uyafika emculweni into ezokwenza ukuthi ube prominent ukuthi kwamele ukuthi wenze njani ushaye someone so mina ngithi engingabashiya nakho ukuthi abangene engomeni nje ezakhaya
mawube nenhlanhla isikhathi sakho sesikhona uzovela kubantu angibelivele kutheni kumele ukuthi ushaye ihawu ukuze uzoduma uyabo ngoba uma singaqala siqale ekuqaleni ngesikhathi sobaba washela imhlophe nophuze khimisi noba umfazi omnyama lali khona ihawu but kwatrendela bihawu kweza kwela ngakithi emsinga babe khona abantu ababeshaya kwatrenda elika baba unogabsela nobaba umxosheni wakithi emabomvini kwaqhubeka isikhathi kwatrendela kaMgqumeni nentidana njalo kuze kube manje amaningi amahawu khona eningawazi nani khona ke ishayane ehlathini zizefeature ishayane ehlathini Shayane ehlathini zizefeature izane Siphuma lapha ngekho bona zinyamazana ehlathini bona zinyamazana izinto ziyadonsana kuthiwa ukhuphu yakhe komdlulu nomdlulu lokho akwaziyo kuphela kuyamosha nikona. abanye bathi kubuka ngawo mosha lo kanti kuzakala zibambena khona ehlathini besithembu siqhuma khona Nazo lapha uthintana kanjani nawe uxhumana kanjani nawe sikuthola mfowethu engingakusho umsebenzi wami zonke inhlela abantu bengala lapha ku-Instagram befike bethi isinamuva_ bethi isinamuva_ lethu bese bephinde futhi beya lapha epage bethi isinamuva lethu wonke nje ama-update akhona lapho yabo nabafowethu labo engihamba nabo ke i-task team yami ilo lonke ibandla engisebenza nalo ngicatha oncephezi bayabazi bephusha la ku Facebook onzuzo osinqamo omahumi osiphawo sibongisene no surprise ama-update ngihlala ku social media khona nje sekwaba lula ubalethebe nje usibongiseni awusho ukuthi ubhuti usibongiseni into abangihamba kanti nempandla ingane nje umaze emncane yiphi yona lesho le usibongiseni hey izongihlawula kanjani mayiphunywa la khona kushilo ne no isinecala nje hayi necala ine pending case yes kodwa ke kulungile kaka sithole lapha ke ngokweinamba ke nje mhlawumbe ke abafuna ukuthinta ngokwenombolo nanokuthi bafuna ukuxhumana lapha ke nesinamuva lethu inamba ithi 081